Sanibonani, angibingelele emakhaya ngamakhaya. Ngibingelele kuzo zonke indawo lapho okufinyelela khona lo msakazo lo. Igama lami-ke mina ngingumthuli wakwaButhelezi, ngivela enyuvesi yaKwaZulu Natal. Ake sibone-ke lokho esihlangene ngakho namhlanje. Namhlanje-ke sobheka uhlelo olukwazi ukuthi luhlaziye noma lucubungule imisindo etholakala olimini lwesiZulu. Yikho esizobheka namhlanje. Sobheka ukwakhiwa kwalo lolu hlelo, silibone ukuthi lwakheke kanjani, sibone amathumbu alo, sobona futhi nokuthi lwenzani kahle kahle yini umsebenzi walo nesidingo salo sizosibona futhi. Okubalulekile-ke uma kukhulunywa-ke ngokucubungula noma nokuhlaziya imisindo, kuyaye kube khona isithombe esikanje. Isikhathi esiningi uma sikhuluma ngemisindo, imisindo into esikwazi ukuthi sizwe ngamadlebe ethu. Kepha-ke ngobuchwepheshe besimanje kanye nangesayensi singakwazi ukuthi futhi siyibone imisindo, siyibone ngamehlo ethu enyama. Uma-ke kuhlaziywa imisindo etholakala ezilimini zabantu, kuyaye kusetshenziswe izithombe, umsindo yayiguqulwe ibe sesimeni eyisithombe ukuze ekwazi ukuthi imisindo ibonakale, ikwazi futhi nokuthi icutshungulwe kahle. Umsebenzi-ke noma ucwaningo lokuhlaziya noma lokucubungula imisindo etholakala ezilimini zabantu, lowo msebenzi uyabizwa ngokuthiwa isifundo sezincwengamisindo. Yaye ubizwe kanjalo umsebenzi wokuhlaziya noma ukucubungula imisindo etholakala ezilimini. Kuyaye kube yinto-ke isithombe esikanje. Uma-ke umsindo, into nje esizwa ngamadlebe, uma singakwazi ukuthi sibone ngamehlo, ingavela kuyinto ethi ayibe kanje. Ake sibone-ke izinsizanhlelo ezibalulekileyo engizisebenzisile ngenkathi ngakha lolu hlelo lolu lokuhlaziya imisindo yesiZulu. Okubalulekile engifuna ukubalula ukuthi-ke endimeni yokuhlaziya noma yokucwaninga imisindo etholakala olimini lwesiZulu, lolu hlelo lungasebenza kahle kuleyo ndima leyo yokucwaninga imisindo etholakala olimini lwesiZulu. Kanti futhi lolu hlelo lungasebenza kahle futhi endimeni lapho khona okufundiswa khona futhi kufundwe ngolimi lwesiZulu. Ngoba kahle kahle zikhona izinhlelo ezikhona zokuhlaziya imisindo etholakala ezilimini, kepha lezi zinhlelo ezikhona azakhelwe kahle kahle ukuthi zisetshenziselwe endimeni lapho khona ulimi lwesiZulu lusetshenziswa khona. Ngakho-ke ngilakhe lolu hlelo ukuze kwazi ukuthi lingene kahle, lingene lithi khaxa ezindimeni lapho khona ulimi lwesiZulu, lapho khona ulimi lwesiZulu lusetshenziswa khona, nalapho futhi ulimi lwesiZulu okucwaningwa ngalo, okufundiswa ngalo, okufundwa ngalo futhi. Lolu hlelo lungena kanjalo, lingena lithi khaxa kulezo zindima ezikanjalo. Insizanhlelo ebalulekileyo uma kwakhiwa-ke lolu hlelo, insizanhlelo uSpeak, insizanhlelo efanele ukuthi ibe kuPython uma kwakhiwa lolu hlelo lolu. Enye insizanhlelo ebalulekile, insizanhlelo uFMPEG noma FFmpeg. Enye insizanhlelo ebalulekileyo leyo umele ukuthi ibe khona kuPython, ibe khona emathunjini ohlelo uma kwakhiwa uhlelo lokuhlaziya imisindo yezilimi zabantu. Ake sibuke-ke manje amathumbu alo uhlelo. Engifisa ukusho-ke lapha-ke ukuthi-ke amathumbu ohlelo made kakhulu impela, angikwazanga ukuthi ngiwafake wonke la. Kepha okubalulekileyo engifuna ukuphawula malana nalamathumbu ohlelo, izinsizanhlelo ezisetshenzisiweyo futhi lapha emathunjini. Lapha-ke insizanhlelo sibona i-sound device,
Lena-ke insizanhlelo ebalulekileyo uma kwakhiwa-ke uhlelo lokuhlaziya umsindo. Le nsizanhlelo iyona isiza uhlelo ukuthi likwazi ukuthi lixhumane ne-microphone yekhompyutha, lixhumana ne-microphone yekhompyutha, ebese umsebenzisi wehlelo ephimisa lowo msindo loyo afuna ukuwucubungula, ebese uhlelo libamba umsindo, ebese uhlelo luveza isithombe sawo umsindo. Le ngxenyana-ke ibaluleke kakhulu, i-sound device ibaluleke kakhulu ukuxhumanisa uhlelo kanye ne-microphone yekhompyutha. Enye insizanhlelo ebalulekeleyo uNumPy. Isikhathi esiningi uNumPy ezintweni ezihambelana nezilimi, uNumPy uyabe khona lapho kuleyo msebenzi ekanjalo. Enye insizanhlelo ebalulekileyo uMatplotlib. Lena insizanhlelo ebaluleke kakhulu uma kwakhiwa uhlelo olufana nalolu. uMatplotlib uwona okwazi ukuthi uveze isithombe somsindo loyo ocutshungulwayo. Uma sibona u-time kuma x-axis, uMatplotlib osebenza lapho ukuveza u-time kuma x-axis. Uma sibona frequency kuma y-axis, uMatplotlib osebenza lapho ukuveza i-spectrogram, ukuveza i-frequency kuma y-axis, na ukuveza no amplitude, zonke izinto ekanjalo. uMatplotlib osebenza lowo msebenzi lo, ukuveza isithombe somsindo loyo osuke ucutshungulwa. Enye insizanhlelo ebalulekileyo insizanhlelo uTikinta. Njengoba-ke sonke sazi ukuthi-ke insizanhlelo uTikinta isebenza ekutheni kwakhiwe ubuso noma inkundla yohlelo. Ngakho-ke ekwakhiweni kwenkundla yohlelo, uMatplotlib osebenza kakhulu kuleyo ndima leyo. Asibone ukuthi uhlelo lubukeka kanjani. Uhlelo-ke lubukeka kanje. Okwamanje kusanezinkinobho ezimbili. Inkinobho umsebenzisi wohlelo ayiciphizayo uma efuna ukuphimisa umsindo. Uma eseqedile umsebenzi wohlelo ukuphimisa umsindo, ebese eciphiza le nkinobho le ukuze uhlelo lukwazi ukuthi lukhiqize lowo msindo loyo, ebese luveza isithombe sawo umsindo loyo ocutshungulwayo. Ubuso bohlelo lobu okwamanje, ubuso bohlelo busabukeka kanje, kepha-ke kungafakwa eminye imisebenzi la, ezinye izinkinobho ezenza eminye imisebenzi. Lolu hlelo sangakwazi ukuthi luthuthukiswe lenze eminye imisebenzi engaphezu kwalo elisawenza okwamanje. Uma-ke uhlelo seliveza isithombe somsindo, uhlelo siliveza kanje isithombe somsindo sivela kanje ohlelweni. Lapha-ke uma isithombe somsindo sesivela, umuntu ocubungulayo sengacubungula isimo salowo msindo loyo ophinyisiweyo. Uma isithombe sivela kanje, sekungaqhutshekwa kuhlaziywe lowo msindo loyo osuke uhlaziyiwe. Lolu hlelo-ke, lolu hlelo njengoba bese ngibalulile ekuqaleni kwalesi sithulo, lungasebenza kahle endimeni lapho khona ulimi lwesiZulu lusetshenziswa njengolimi lokufundisa kanye nolimi lokufunda. Lolu hlelo lungangena xaxa kuleyo ndima ekanjalo, ngoba lolu hlelo lwakhelwe ngqo ukuba lisebenze endimeni ekanjalo. Kanti futhi-ke nemisebenzi yalolu hlelo, khona imisebenzi oyitholayo mhlambe ohlelweni olufana noPrati. Kodwa khona imisebenzi futhi ehambelana nokuhlaziya izingcwengazinhlamvu.
umsebenzi engatholakali kuPrati, kodwa umsebenzi esingakwazi ukuthi siyifake kulolu hlelo lolu, silwenze ukuba likwazi ukwenza lokhu thina esifuna ukuba lukwenze. Ilokho nje bazakwethu, asibonge, sibonge kakhulu.